don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Fans of the TV, it's the Red Bank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Udlaba. Kosi for life. Wenze njani namhlanje? Wenze njani? Ngimenze nje ubaba. Umdlile. Ngingadile ngobaba. Hayikunjalo hey. Kade ngisegol last week. Yes. Afike wangishaya. Yes. Ngasho ngathi sengikhathele ukushawa ubaba ngiyamvuma usengishaye kwanele. Yes. Kade ngizayomcela ukuthi ngicela ngidedelene neNedbank. Yes. Hayi, isicelo sami baba usamukelile wathi hayi iNedbank sawithatha uphakamisa. Sagcina ukuphakamisa ngoTefo Mashamayite laphi? Yes. Emabhidi. Khona la. Sesiyabuya sizophamisa kuphi? Emabhidi. Sishaya ini? Ipayani. Okade aqale sihlupho. Shapa Kosi shapa. Thank you, Daba.